ubhizo sixovela umculo umuntu asiyazi ingoma yakhe emculweni ithini uyaforsa lo muntu uzama ukuzenza yonke into ufuna uba yiyo yonke into akanaqembu acula kulona kumaskandi akazazi noma ufuna uba usopolitiki noma ufuna uba ungenelela zonke inhlaka ezikhona ezweni uyanyomfa uyabonda isiphihli somuntu ubonda ngisho kubo uqobo ngoba ngisho ngithi mina indwe iqala kini uye emphakathini ungakhuzwa unconywa akekho umuntu emhlabeni okuthiwa akasolwa wonke umuntu emhlabeni kumele asolwe ehlele ngezansi akekho umuntu emhlabeni okuthiwa uright mina nginabantu abangitshela emakhaleni mase ngibheda ukuthi Khuzani uyabheda ngibonga ngithi ngiyabonga abafowethu noma mangathi ngithanda ukuzwa bese ngiyihlaziya ngedwa ukuthi kodwa bengeke besho bebabili bebathatha into eyodwa bese ngehlela ngezansi lo muntu wafonela labaculi ethi abaphume ngaphansi kwekhampani yami ngoba mina ngiliqili wabakhipha omkhipho oyedwa wasala ubhizi unenamba zabo bonke abaculi uyabafonela uyabakhanda uzesho lapha ahlala khona athi angeke kulunge emculweni uma ngakhona uzwano lo muntu unenamba zabo bonke abaculi uyanyomfa mina ngifuna ilande lapha engekho khona abaculi noma benayo lo nzondo yabo kodwa khona umuntu okhweze khona abantu abakhwezela ikhulu ngayikhuluma lento le kwi-album ukuthi kunomuntu onyomfa iqembu labantu abadala ubabusho nomuntu ekhala ngoba ngangiyazi lento ukuthi uyayenza uyamtshela ukuthi lapha wena kwa Jonathan D why kubeka ushu yedwa ungabekwa wena uzobulawa kutshelwa abantu kutshelwa uLokhuzana omunye ubaba lapha eLokhuzeni weqembu losho nomuntu ekhala lahlakazwa ngoba kumnandi mangabe kuhlakazwa into zabantu laba bantu basebenzisana umculi lo akaculi lo kodwa lo ugamenxa yonke indawo ufuna nibuke kahle lento lo ugamenxa yonke indawo lo uyacula injani ke lento lo ufonela bonke abaculi hambe ethi wenze justice lo uyena umuntu lo okhipha mandate othuma lo ukuthi wena yenza kanje operate kanje umculo ukuze uzovuna mina yenza kanje ungenzi kanje ungenzi kanje lalelani mina ngathi ngifaka iproposal kwa art and culture yokwenza igcwalisa lo muntu engimsho ukuthi uyangihlupha wathumele yakhe iproposal wazothi ngeke kulunge umnyango mangaxhasa umculi ukuthi kwenziwe into ekamaskandi kumele lento yenziwe uyena ngoba uyena osesenta yalabafana ngathi mina ayikho into enjalo lento lena yabaculi kungami kungawo ngathi sonke engilwisa ngingenacala njengamanje imandate ekhishiwe kufanele mina ngibonakala engaphili namuntu ngibe umuntu onje omi lapha umuntu oke wabonakala nami noma esithombeni kuyathukwa lo muntu ngizokutshela abantu abathukiwe uTshatha uthukiwe wabizwa ngoCarrot ngoba wabonakala nami oshwi nomuntu ekhala lo mfana ubathukile ebabiza amakhehla alahlile ngoba bacula nami ingoma bebonakala nami uqhosha ngokwenza kwakhe wathukwa ngenhlamba ngoba ephila nami umcineka wathukwa ngoba ayibonakala ephila nami umtshengisene engangicula naye waseqaliwe lo mfana semJoja esetha nabakaGubu ukuthi ababekhona ngoba umlando walensizwa uthi akafuni ukubona umuntu enomgodi akafuni ukubona umuntu enomgodi le nsizwa leyana angimazi umfana onjeyana bafowethu ningixolele ngane zakwethu angimazi umfana kanje kwakuze kusho ngisho laba hamba nabo besazwana nami bethu unomona na ukutshela iqiniso mina ayangufihlele uyaziwa uMasondo lo hamba nawo uMasondo uyaxhumana nabafana laba abahamba kuyena abatshela athi fihlani engazi lo ukuthi ngingaxhumana nani ngoba niyamazi ukuthi unjani unomona lo yamfana lo yana bafowethu akafuni ukubona umuntu enami
wakwazi waposta kade ngishuthe noSicebi wazothi bafana nokhetha ukuthi ngishutha nobani wazi wakhanda imandate ethi uma uphila nomgodi uyaphupha ngoba inhloso yakho ukuthi engabonakala na umcimbi mina wakwenziwa kwaMaskandi engayanga kuwona umcimbi isimo sami lo yamcimbi ingoba wawukhandelwe mina wawukhandelwe mina ngafike ngahlonipha ngifonelwa umkhaya wami ekade wasangidonsa nayo insizwa yakithi ingifonela ithi mfowethu khona nami ngizama ukuhlanganisa ifuna ungaseke ngithi mina mfowethu ngomhla ka5 October ngizobe ngekho ngizobe ngiseSwazini kodwa lapho eSwazini ngizoze ngibuye mhlambe sokudlule umhla ka5 athi yena ngizowenza ngomhla ka2 November ngithi mina right lo date leyo yakhethwa yimina naye umkhaya efonini umhla ka2 November ngithi ku right ngiyabe ngiyezwa futhi yena futhi lo mkhaya wami usedonsa uwelile lo welilo supporter mina somfaka estation sakhe ukuthi akangithuke lo welile manje uselanda lo mculi futhi lo mculi ongithukayo uzomfaka estation sakhe mangikhumbula ngalezo khathi kwakukhunywa ngaze ngobhovu nganamasondo kanjani ngiyathukwa manje hayi uma esefona bese ngithi engayibambi ingcingo zakhe ngoba lo muntu usho ukuthi uyimpi uyalwa manje lo muntu yabo bese kusuka igenge esupporta mina izobhala umcimbi uthi cancelled idlala wona amagame abahlale bethu amagame yabo asuke yena azokwenza ivideo azongichika-chikaza azongisho ngenhlamba ngayo yonke inhlamba ongayicabanga azothi ngivimba umculi asuke lapho ahambe angibonda ngisho nanodlubheke wangiqeda wabeka iphini ngaphezulu into umkhaya aba wrong ngayo namanje ngiyasho wafuna ukungishaya ehamba nami wafuna uqeda ngami ehamba nami ngingazi ukuthi engoneni yabo ngiyazazi futhi ngingasho ukuthi ngingazi ngiyazazi ukuthi ngonani mina mangabe ngisesile angifuni bese ngixoba la entanyeni ngoba nakho angisiza sokumele ngihambe ngiya ko busy khona esengabuse umkhaya ngiya ko busy khona ngiyodlala mahala bemkhokhela imali anganginiki kwangimele ngifele ngimukele yonke lonto ngoba umuntu ongangiphila naye yabo ziningi izinto ezazenzeka nami ngibona ukuthi la ayisengiyashayeka nami mangabe senginqaba kuba umkhovu angithi phela mawusafika uyayuthi umuntu uthi baba athi uthi baba hayi maye wathi manje nawe uyabona ibhlungu phela lento maye awukahle phela wena manje ngayenza njalo ke mina ngathi awukahle phela manje na hawu sokukhulu kuningi lento manje mana manje uyabo iyo into yasiqhathayo ezezosuka umkhaya eyongixova nomfuka nondindi eyongixova nodlubheke ngoba udlubheke mina akazangizonde akazi udlubheka ngizonda ngifuna unqambela manga akazi udlubheka ngizonda mina kwahlala abantu kumina ngodlubheke umkhaya wathi kimi sazi kade siperform abalandeli bekhipha istatement sokuthi abayi la khona udlubheke hayi ukuthi mina ngangithi angaya ngiyila khona udlubheke saqashwa ukhoze Nambithi nodlubheke wafonela mina ubaba ungema ubaba uLindelani Ngema saqashwa ukhoze Nambithi wathi mfana wami ngizwa kuthiwa wena kuthiwa ngathi abalandeli bakho nje abayi la khona lomfana ngathi mina cha ngizobe ngikhona mina kulo mcimbi umuntu uqasha udlubheke ngizobe ngikhona lo mcimbi mina ngafonela ukhuzwayo ngathi bafuna udlubheke ngangikhona eMnambithi udlubheke kunyusa ivolume ngangikhona ukhona nawe isikhona istatement esasithi abalandeli abayi yabo ungizwe mayesenza umcimbi oseMabhida ose People's Park wenza kamasipala usethi Khuzani ngicela ungenzele ivideo mfowethu ezomema abantu yabo kodwa nalomfana ngimqashile lathela mayi ngizobe ngikhona ngifake kwipost kodwa ivideo ngeke kube lula ukuthi ngiyenze ngoba kunabantu abangilandela abahamba nami abasongasongayo uyabona ngalensizwe manje angifuni kube ngathi mangenza ivideo ngiyabamemthabeze mase kufike kwenzeka umonakalo kuzosala mina futhi enkingeni ukuthi ubuza wenza ivideo kanjani babethe bona abayi lapha wasuka yena umkhaya ngeshoti yotshela udlubheke ukuthi uthe udlubheke phuma emcimbini mama ukhona wena uyakhipha emcimbini okuyiphutha
umkhaya wafonela umcineka evala uDlubheke ethuke ungizwe ethi mina ngimtizela ngo20,000 wafonela umcineka wathi umcineka mkhiphe lo mfana kwempucuzeko lo mfana ngikhiphe okhozini uyangixoshisa okhozini ngikhiphe kwempucuzeko lo mfana yabo efona umcineka ukhona ufakazi wamvala kangadlala uDlubheke awangababikho uDlubheke kwempucuzeko evala umkhaya uthe suku umkhaya wayothi uDlubheke wayivalwa yimi yabo bamfunza inzondo ngami bamtshela yonke into baningi bebefika kuyena bemtshele bethi ngoba lo mfana akacicizi lo mfana kaNondido akacicizi usuka ahlale ahlohle yena yabo yangizondi ingane yabantu ingangizondi ngizondiswa abantu bengibinda kuyona bengibinda lo yangenathi ngokuthi ngangakwazi ukukhuluma naye kuthe mase ebuya kimi uDlubheke wathi mfowethu asiqaphelele le abantu abangena phakathi kwethu ebona ngiphusha umsebenzi wakhe ekhipha ialbum ngenza ingoma ngaphusha manje ngehla nganyuka ngizama impilo ngaphusha kwathi mfowethu kumele sikhulume abantu abangena phakathi kwethu bekhulume asiqaphele lento angithinta lawo mazwi ngoba babemthuma ukuthi uDlubheke angizonde sixabane singaphinde sizwane ngenhlanhla angabubani owakhulumayo wayilungisa yagcina ilunga namanje uDlubheke azangizonde uma ngabe kunenzondo ikhona umuntu ompheshezayo kuthiwa lapha umkhaya njengamanje uyafona ufonela wonke umuntu uthi yini abantu abasebenza noKhuzani beperformile bona nabasebenza noGe onto encane beperformile usebenza nobani uHashi ubaba uHashi usebenza nobani uMgube basebenza nobani abantu abaperformile yabo iyakhandwa lonto ukuthi nina bonani yaqhashazwa nento engamgodi khandiwe yini na akumele kufa impucuzeko bese vuse yakhe ezobe ngathi nejustice